ibandla lonke likaThixo bazalwane ngibingelele egameni elihle lompheni wami uJesu Kristu. Amen. Amen. Bangcwele ngiyayiphilela inkosi kukho konke okwenzekile. Ngifuna ukuveza nje ukuthi icebo lakhe lingevinjwe. Amen. Amen bazalwane. Ngokusho nje lawo magama yiyona Good Friday lapho sizobungaza khona ukufa noma ukufelwa kwenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Manje bazalwane, lapha endabeni yokufelwa nginenkinga yokuba simelezele ukuthi ngafelwa. Akithi Jesu ufa nje ufela izono. Bese kuphi umzalwane etholakale enesono? Kanti muphi lo Jesu owakufela wena sihlobo sami? Yimuphi? Sikunamathela njani isono kanti ufelwe? Angithi wafela zonke izono. Sikunamathela njani isono kanti wena wafelwa? Ngilapho nje sihlobo sami. Izwi engingelona lilapha ngokubanjwa kukaIsaya 23 ivesi 46. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eseshilo lokho wafa. Manje lapha izwi lenkosi liveza ukuba uJesu wayekwazi lapho esebenzela khona. Hleze mhlambe silapha nje siyaphelezela nje. Hleze mhlambe silapha nje ngoba sithanda inyoni. Kodwa-ke namhlanje izwi lenkosi liveza ukuba sikwazi lapho sisebenzela khona. Izwi lenkosi liveza ukuba uJesu wayekwazi ukuthi ukhona omkhulu kunaye onguNkulunkulu. Ubufakazi balokho Baba. Amen bazalwane. Wamemeza ngezwi, not izwi nje kodwa izwi elikhulu. Nkosi yomusa ibusise. Amen. Amen. Tina.